khona indlela engenza ngayo izinto mina angenzi ngale ndlela le abantu abajwayele ukuyenza. Ngisamangala ukuthi usho ukuthini? Hhayi athi ngiyabuya mhlampe kuphela u-5 minutes abuye nje ubuya ne-box elincane uliphethe. Athi nento bengicela ukuthi ungenzele yona. Alibeke kancane i-box asende imali 100,000. Hhayi nami ngimbuza hayibo imali engaka? Athi awujwayele nje lezi zinto lezi. Ethi hhayi akunankinga. Athi okay sithando sami ngicela ukuthi sihlale phansi sikhulume. Ngisamangela ukuthi le manje sekumele sikhulume phela ngabe siyaqala siyenza. Masikhuluma angitshela ukuthi la-ke ebhokisini khona into engiyiphethe. Ngithi ya, athi ya lento engiyiphethe le idinga ukuthi uyincelise. Ngisamangala kumele ngiyincelise ngoba ngithi anginangana kuphuma isiphi emabeleni ngizoyincelisa ngani lento le. Hhayi into ivedane ilunguzi namanje ngisanethoma ukuthi lento eyenziwa ngempela kumina angazi. Kulunguzani? Ulimi. Ukulunguza ulimi. Athi yabo njengoba kulunguza lokhu kusho ukuthi into ezoyenzeka wena uzovula amathanga. Yimi engizoza kuwena. Kodwa uma ngiza kuwena lento le iyona ezobe isebenza kuwena la ngaphansi esithini sakho sangaphansi. Izokhotha nje kahle kahle. Yebo. Wangishaya nethoma lawo bhuti namanje angimcabangi. Ngiyanibingelela lana nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba usise la uzosichazela kabanzi ukuthi wagileka ngani, kwenzakalani kuyena, ngabe usaphola yini. So-ke asesibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho bese ubulisa nami babukele emakhaya. Isibongo sami ngwakamkhize. Okay. Igama Amahle Mkhize. Oh okay. Ubuya kuphi? Ngibuya la kwaNtuzuma G. Ukhulele eNtuzuma? Yes. Oh alright. So ngicela ungiqale ekuqaleni-ke la wahlangabezana nesigameko esakwehlakele empilweni yakho ukulandelanise nje kuze kufike isikhathi samanje. Okay. So-ke ngangenza unyaka wami wokuqala e-university la e-UKZN. Ngenza i-course ibizwa ngokuthiwa i-BED, Bachelor of Education. Okay. Nawe uyazi ukuthi uma uyingane kuye kube khona izinto ezikwenza ukuthi uthande imali. Yes. Ngahlangana nobhuti la etawuni, ubhuti uhamba ngemoto, balabo bhuti abanemali nje. Abahamba ngama-G-Wagon nawe ubonayo ukuthi hayi cha imali ikhona into yangempela. Shuthi-ke ubhuti uma engibona ngibingelele sihamba nabangani bami shuthi wangithanda, wangithanda. Wacela inamba yami ngabinika phela abangani bami sebengihlohla bathi hayibo unemali ubhuti mnika inamba. Uma ngimnika inamba yami sabuyela endlini eresi wangifonela sakhuluma saxoxa na-WhatsApp kwaba ukuthi-ke nami-ke ngagcina sengithathe ngoba phela unemali. Hhayi ngoba ngangimthanda ngithanda imali yakhe. Okay. Yo. Mana-ke. So uthanda imali nje mhlambe indlela okhule ngayo beyinjani? Mhlambe ungabe ubowulo mntwana lo othi mayecela into kumuntu omgadile kuthiwa linda kuphela inyanga noma bowucela into namhlanje kusasa uyithole noma same day? Isimo nje besingekho sihle ekhaya Nkosi yami. Okay. Angifuni ukuqamba amanga besinga-afford ukuthi besihluphekile besinga-afford. Okay. Kodwa benilala ndlini? Yes. Uka-afford besingakwazi ukwenza. Okay. So mhlawumbe ukuthanda imali kusuka lapho? Yes. Alright. Ngibona impilo phela nama abangani bami ba-right. Oh okay. Izanazo kwenzakalani? Shuthi-ke ubhuti masixoxa ku-WhatsApp ukuthi nami-ke ngiyamthanda ngiyabona ukuthi hhayi u-right. Kuphela mhlampe kudlula isonto aqale ukungibona siyikhiphe sihambe nje kube la mhlampe kwaphela 2 months lento le yenzeka. 2 months? Yes, siyayikhipha siyadla indaba yokuthi kuyiwe endlini akakayibali. Ngisendela imali nje. Nami ngiyabona wenzela ukuthi mhla ecela ukuthi uye endlini uvume kalula. Yes. Ukushaya ngana nje ngeminyaka uma ubhekile ubhuti wabantu? Yo, mhlawumbe ngishiya umdala. Mhlawumbe ngishiya ngaleso sikhathi ngangila ku-21 mhlawumbe ngishiya ngo-20 years.
ngoba wayemdala ubhuti abaney'mali. Yo, i-Grootman. Yebo into engayisho abamba ngamajiwe khona ubonayo nawe ukuthi Ushadile or? wayeshadile kodwa umfazi wakhe ubengahlala eThekwini. Oh. Ubehlala le eGoli naye ehlala ngokumsebenzi. Oh, okay. Yes. Yo. So manje usakuphi imali akakayikhuluma indaba yokuthi ucela ungivakashela Ntontoni. Usakhipha uyakusendela imali uyakuspoila nje izinto ey'njalo. Yebo angibuza ukuthi ngishoda ngani ngimtshela athi u-20K ubewusenda. Bengingayona into Ngengayona into emele ukuthi hawu baby no ubewusenda nje manje. Uphela-ke uthi umathi senze lokhu sibonana kube namanje angikholwa ukuthi lento le yenziwa ngempela kumina ngoba namanje nje ngisane-trauma. Kwenzakalani kanti? So-ke ubhuti ilanga linye nje angitshela ukuthi ucela ukuthi ngimvakashele. KwakuJuni ikhathi phela zokubanda. Angitshela ukuthi ucela ngimvakashele. Sidlule ey'tolo as usual sithenge, sidle sithathe okunye sikuthenge sinakho endlini. Okay. Hhayi umuzi muhle. Okay. Nawe uyabona ukuthi kuhlala abantu abaney'mali muhle umuzi Nkosi yami. Angifuni ukuqamba amanga. Singene indlu enkulu. La ngabo ukuthi lo muntu uhlala yedwa ngobani endlini enkulu kangaka. Kodwa lokho nginganaki indoda yami phela. Awubuzi lapho uthi bapha abantwana. Hhayi angibuzi indoda yami phela. Okay. Masifika endlini kumele ngithi ukuyofreshen up angikhombisa ukuthi okay i-toilet lingala. Ngingena e-toilet ngigeze mase ngiphuma obvious kumele ngiphume ngibhince ithawula. Umuntu wami sekulate vele iy'khathi sezithi ukuyela ngabo. Usitshela ukuthi uzolala la. Lokho ngiyakwazi nento ezoyenzeka ukuthi phela uyayazi. Yes hhayi-ke ngiphume ekheni naye athi ucela ukuthi ukuyogeza kancane ngihlale nje ngiqonise konke lapha abangani bami ukuthi hayi bo ngikhulu umuzi imali into ekhona ngempela naningadlali. Manje uyaqala ukufika la? Ngiyaqala. Mhlambe kubangani bakho ngabe uthe ufika wabusenda mhlambe i-location? Hhayi just in case. Lokho angikusendanga ngoba ngicabanga umuntu wami lo sengiyamazi. Thomani sonke lo muntu lo ngoba umuntu kumele ekusendele imali. Nawe ugcina usumthemba ukuthi hhayi ngeke ngempela uyangithanda lo muntu lo. Kodwa mina ngiyazazi ukuthi angikho lapho. Wena uthanda imali. Ngize kule nto engikuyona imali qha akukho okunye engikukhona. Izanazi. Hhayi ubhuti ahambe ofreshen up ngihlale ngibatshela abangani bami ngithi hayi bo lalela la ziyabuya. Abuye ubhuti kubo lokho usikhisane nje kancane ahambe olanda ukudla. Lokho besikade sikuthengile eMcD. Sifike sidle hhayi kuphela mhlampe nje u-30 minutes sixoxa angakasiqali isitori. Mhlampe kwako-8 ikhathi phela sesihambile semele singene embhedeni. Ngiqale phela ngikhumule ngigqoke nami ngigqoke into eziseksi amalanjareni abone ukuthi hhayi shubile la imali bengiyisendelela into ekhona bengingadlali. Ngigqoke nami kahle ngingene embhedeni afike naye sithi phinde futhi iqale into yokuqabulana bese-ke mase phela kumele sesilale phela. Angichazile ukuthi hhayi no khona indlela engenza ngayo izinto mina angenzi ngale ndlela le abantu abajwayele ukuyenza. Ngisamangala ukuthi usho ukuthini. Hhayi athi ngiyabuya mhlampe kuphela u5 minutes abuye nje ubuya nebox elincane uphethe. Athi inento bengicela ukuthi ungenzele yona. Alibeka kancane ibhoksi asende imali 100,000. Hhayi nami ngimbuza hayibo imali engaka. Athi awujwayele nje lezi zinto lezi ethi hhayi akunankinga. Athi okay sithanda sami ngicela ukuthi sihlale phansi sikhulume. Ngisamangela ukuthi le manje sekumele sikhulume phela ngabe siyaqala siyenza. Masikhuluma angitshela ukuthi la-ke ebhokisini khona into engiyiphethe. Ngithi athi lento engiyiphethe le idinga ukuthi uyincelise. Ngisamangala kumele ngiyincelise ngoba ngithi anginangana kuphumise emabeleni ngizoyincelisa ngani lento le. Hhayi into ivedane ilunguzi namanje ngisane-trauma ukuthi lento eyenziwa ngempela kumina angazi. Kulunguzani? Ulimi kulunguza ulimi athi yabo njengoba kulunguza lokhu kusho ukuthi into ezoyenzeka wena uzovula amathanga. Yimi engizoza kuwena kodwa uma ngiza kuwena
lento le iyona ezobe isebenza kuwena la ngaphansi isithini sakho sangaphansi izokhotha nje kahle kahle. Yebo. Wangishaya netrauma la bhuti namanje angimcabangi izokhotha nje. So yena maye usondela kuwena wena uvulile amathanga Yes. yena uyasondela kuwena ibhokisi iphi lapho ke la Ibhokisi uliphethe ngesandla. uliphethe usondela nalo kuwena Yes. Mina ngivula amathanga phela ngiyezwa into yenze mina ngiya-enjoya phela ngumuntu wesifazane into ilokhu iyangena into ilokhu iyakhuthuluza nje ngiya-enjoya ngumuntu wesifazane kodwa ngase ngabona ukuthi hayi ubona kuncela-ke shuthi lokho shuthi kwayikhona ngase ngiyabona ukuthi kwase manje sekuba ngenye indlela ngathi ngithi sengiyambona usehlelile ehlalweni yena nansi into la kodwa wena ibhizi nami. Yebo. So mayihleli le yona shuthi ibhokisi noma siphumile ebhokisini yini lento ulimo olude noma sithini isitori la angazi nami ngizoyichaza ngithi la nto leya ngoba angazi nami kwakuyini kodwa kwakuyinto nje ngazi yabo izinto engazi ukuthi amaxoxo iy'lwane engazi ukuthi amavonto ezinye iy'lwane nje engazi ukuthi izinto ey'kanjalo ilokhu ikhipha ulimi olude nje ilokhu iyafaka nje lapha uzoyenjoya kube sengazi ukuthi uye kanti akuyena yiyo lento le. Isikhathi esingakanani kubekezelela loo nto? Angibekezela ngisho ubekezele wangenza nje okokuqala ngathi nje ngifike eresi ngabhlokha kwanamba yakhe ngakho abangani bami ukuthi kenzeka kanje ngoba nami ngazama ukubaleka sengibona ukuthi usehleli lapho umuntu kodwa lento le ibhizi yenza ngazama ukubaleka kodwa ngabona ukuthi kubuyeliwe angazi ngizobaleka ngiyaphi kwala ngikhona ngazi nokuthi ngikephi ngazama ukubaleka kodwa futhi the time ngibaleka wehlele nje relaxile wehlele nje relaxile shuthi bayazini ukuthi akukho la ngizoya khona ngizogcina la. So waze waphuma kanjani endlini? Ngayivumela phela into okwenza mhlambe kwaba u-45 minutes. Hawe ma. Side leso sikhathi. Kwaba u-45 minutes into lokhu ingenza ayiphumuli amathanga phela ayakhathala amile kwaye mina ngiyakhathala into lokhu ingenza. So wayibuyisela-ke ebhokisini? Wayibuyisela ebhokisini kwasebusuku lelo bhokisi lelo waphuma phela ukuthi kunekamera ushuthi yena uthwele yimi engazi ukuthi uthwele ngathola ngaleso sikhathi leso ukuthi ubhuti uthwele ngase sengiyarealize kubuhlungu realize ukuthi lezi imali ebade lokhu engisendela zona shuthi bengibribe kahle bekuyindlela yokuthi angisondeze eduze ngoba samantombazane imali siyayithanda sibancane imali siyayithanda. So esebusuku-ke usuqedile mhlawumbe wahamba wayogeza noma wenza njani wabuya uzolala la embhedeni? Ngahamba ngayogeza ngabuya ngaleli embhedeni ngangina choice kwakumele ngibuye ngilale naye wabuya-ke walala kodwa akangithintanga. Abangisangithinta yena ngavuka nje ngempela kuweli ngavuka ngabuya ngahamba ngayogeza ngagqoka ngamvusa ngitshela sengicela ubuyele eresi. Wakuhambisa hayi lutho kwakumnandi nje emoto nami ngiyapretenda kumnandi selokhu ngibizela ngobheba kumnandi ngiyapretenda ngoba imali ayikhona nje. So wena lutho lo 100k wenza njani ngawo? Ngathi phela ngase ngibhlida ngale ndlela leyo ukuthi akusameki manje sengilokhu ngibhlidile isikhathi esiningi ngilokhu ngibhlidile kwaphoqa ukuthi kumele ngihambe ngiyobona udokotela. Udokotela banginika amaphilisi bangenza nje banginika ezinye izinto kuthiwa kumele ngiyigcobe ngiyifake ngaphansi ukuze mhlawumbe kwadlula inyanga ngaba right. Even now angakahili emqondweni angakahili ngoba lento ongayibona akukho kude isandokwenzeka nje lento le 2022 lento le yayina isayintsha for mina. And wena lutho-ke uthe wamblokha immediately? Ngifike endlini ngambhlokha. So akazi lutho nje ukuthi wena usuhamba odokotela la? Phela athi abangani bami vele sebemazi bazi ukuthi umuntu esixoxa naye uma ngithi baby ngiseklabhini ngishoda ngemali ethize imali nje ubeyisenda ibhili ngisho sihamba nabangani bami siyikhipha ibhili nje ibikuyena thina bekuhlala nje sipize afike yena akhokhe. Mhlawumbe awukaze uzuze ukuthi
uke wazoqalaza noma la uhlala khona ezokubheka mhlawumbe ezokufuna? Wayefika phela abangani bami bengitshela bethi hayibo nangu la emnyango. Ngibatshela ngithi Ungaphumi. Thanini angikho. Thanini mina ngahamba la eThekwini angikho. Kusho ukuthi mhlawumbe efuna uzongisendela imali yangitshela ukuthi lento eyenzeka lapha endlini ngayitsheli muntu. Yabo kusho ukuthi wayesefuna ukungisabisa kahle kahle. Into eyenzeka endlini ngatsheli muntu wayesefuna ukungisabisa. Kwayikhona ukuthi abangitshela ukuthi nje mina ngahamba eThekwini. La ngalinye ke ngambona ecampus. Befika ecampus ngiyabona phela imoto ngiyayazi. Imoto bengijwayele ngiyayazi. Befika ecampus angikhwebe ngihamba nabangani bami ngithi it's fine uthi ngiyekeni. Uyoza yabo nje ngimuza ukuthi thina athi ngibuza ukuthi u-right hayibo phela ngala suku lana asiphange sakhuluma. Ngathi nje bhuti wami ngi-right la ngikhona sekunendoda entsha ngicela ukuthi uphume kimi mina nawe asazani lento eyenzeka asazani angifuni ngisho uyikhuluma ngoba ayingiphathanga kahle wangempela. Uke wayibona i-psychologist uhlale nje nayo phansi? Ngake ngazama ukuyibona kodwa ngafuthi ngabuye ngayiyeka. Mhlambe nga 2 to 3 days ngayeka. Wayekela? Kwaleyo mali leyo nabangani bami asithandi ukuthi yaphela kanjani ngoba ngami ngobona odokotela. Bangibona odokotela bangenza khona banginamaphilisi into zokugcoba zokufaka ngaphansi. Imali yaphela nje isigubhukani. Ungayibonanga lento ngiyibona ukuthi yini engayenza ufakazi ukuthi 100,000 phela imali eningi leyo. Ukuthi ngenza lokho sayiphuza nathi sikhipha istress bangani bami bengikhipha busy sithenga ingubo yaphela kanjalo nje imali. Hayi mina mhlawumbe ungafisa ukuthini nkosisi abancane la eminyango abathanda kakhulu abantu abanemali? Babukele into engayisho nje ukuthi ayikho into eza nge-silver plate empilweni. Into kumele uyisebenzele. Ungathi ngoba ubona ubhuti onemali bese nawe uyakuyena ngoba uzohlangabezana nenye into nami engahlangabezana nayo. Ngiyabonga kakhulu. Imali nje into ongamele uyithokozele. Mayiza mahhala. Yes. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. I hope lento izolokhu iyehla kancane kancane enhlizweni yakho. Ngesimanga sokuthi useke wayibona i-psychologist and awuncoma ukuthi iyakusebenzela. So ngiyabonga kakhulu ukukhuluma nje kukodwa khiphe kusenhlizweni uhlanze konke ngaphakathi. I think lokho kuzokwenza kube ngcono. Ngoba ngama ongixoxa akufani kuyahila ngoba phela abantu balokhu into ngaphakathi. Ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya niyabona nani ukuthi kunjani la eminyango, niyayizwela nani and uyikhiphile ke i-advice ukuthi ukuthanda imali ayikwazi ukuyizela yona, kufanele ukuthi uyisebenzele. Kakhulukazi laba abantu laba abahlala e-rest siyeza ukuthi niyakhala ngendlala, siyeza ukuthi niyakhala ngokuthi uNSFAS ubuye wenza izinto zawo sometimes ube ngawutholi nitoye ngibona ukuthi mhlambe kulula ukuthi nithola ama-blesser nani akuzi kahle lokho. Kuba nezifo phakathi, kuba nokugileka phakathi. Abantu abaningi la bathwele eminyango, so awukwazi ukuthi ungavesane usuke nje uyozinikela la ubona khona nawe ukuthi kuzoba neyigamegeko ezinkulu nangifakazi ukhona njengamanje. Cela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.